Jesus, I love you. Kodwa wena ngohlobo lwakho I love you more than this. Jesus, I love you. Singazigcini baba Jesu. Yes, Kodwa nathi sihambe baba sikhulume nabanye abantwana. Sihambe. You are the sole satisfaction of my life. You satisfy my soul. You satisfy my soul. You satisfy my soul. I said unto Themba wena. Baba ke hlale ngaphakathi ulenze wena. My soul is satisfied when I'm with you. My soul is satisfied. Umaskele Ele Masai Kobelia Sikateri Zokotane Mandorobo Shika Zukele Mendorobo Shahasalia. I am satisfied. Nganele uma nginawe. Nganele uma nginawe. You satisfy me. Uyanganelisa. Utele brondo sika tele baisho mendele bobosalia. Jesu uyanganelisa. Riasele mondo roboshi. Ele patonia seko dele brando selia. Ethulo lenhliziyo yami kuwe. Ufanele wazi zonke izinto zenhliziyo yami. Wena uJesu Inkosi yamabandla. Wena size kuye ekuseni. Akekho omunye ebesingaya kuye. Akekho omunye ofanelwe udumo. Ayikho enye inkosi engcwele. Ayikho enye inkosi edalile ngezwi layo. A thousand galaxies were born from your word. Nations, countries are born from your word. Amafu aphenduka imvula. Bani ofana nawe? Wanika ulwandle umkhawulo. Bani. Unjalo, unjalo, Jesu. Unjalo, unjalo, Jesu. Unjalo, yebo unjalo, Lord, we love you. Can you just speak your heart to him? Tshela inhliziyo yakho. We love you, Lord. We depend on you. You are a need to me. I cannot do life without you. I can do nothing without you. My heart is open to you. I trust you. La uyakhona, ngiyakhona. Lokho okushoyo yilokho engikushoyo. Lapho uyakhona, hamba nami. Siphilela wena. Siphilela wena. Philela wena. Sikwethembile. Alikho elinye ithemba lami. Inhliziyo yami isekelwe nguwe. Christ, you are the solid foundation of my life. Every other place is a sinking sand. I will sink without you. I will sink without you. My family is built on the rock, which is you. You are the rock of my family. You are the rock of my life. You are the rock of my soul. Kasiandele borobo shaniose. Sizophakamisa wena. Sizothanda wena. Oh, Jesu. Jesu, ngithembe wena. Wangingaze ngidaniswe. Oh, Jesu, ngithembe wena. Thembe wena, Jesu, ngithembe wena. Angingaze ngidaniswe. Yebo Jesu, ngithembe wena. Jesu, thembe wena. Angikaze. Singahlala phansi. Proverbs 23. Lord, we love you. We love you. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love you. 23:5. Angithatha ithuba ngibingelele unkosikazi engihamba nayo, mama uNkulunkulu, baba, umama umshumayeli, nezinceku zonke, bobaba, bomama bonke, insizwa, intombi, Sunday school, egameni likaKristu Jesu. Haleluya. Isaga 23 verse 5. I hoped to have passed this subject, but it's still isangisinda kakhulu emoyeni wami, noma ngeke ngiyibheke every week, but there are times I will come back and look at this subject again, because umoya kaNkulunkulu uyayicindezela emoyeni wami. Most probably it's because of God's agenda. Zaga 23 verse 5. Amehlo akho ayandizela kulokho, kepha akusekho, ngokuba kuyazenzela impela amaphiko njengokhozi olundizela ezulwini. It says here, that riches yo imali izinika impiko, indizele ezulwini njengokhozi. Mali or riches make themselves wings, zindizele ezulwini njengokhozi. Isaiah 45. Riches make themselves wings, bese zindizela ezulwini njengokhozi. So ingcebo iyandizela ezulwini. Akekho umuntu ongaceba uma izulu lingavumi. Samuel uthi, "God maketh alive and God kills." uNkulunkulu uyaphilisa, uNkulunkulu uyabulala. Athi uNkulunkulu uyacebisa, uNkulunkulu wenza mpofu, uNkulunkulu uyaphakamisa, uNkulunkulu uyehlisa. That's what the book of Samuel says. So God is always part of the equation. Nakusho ukuthi ke umuntu osindisiweyo kuphela ongaceba, umuntu ongasindiswanga akakhoni, no. But all wealth in existence is in the hands of God. God allows people, even if they are not born again, to be wealthy, because he has set our principles in place. Hallelujah. Isaiah 45 verse number 3. God has an agenda for the church in the end times. Njengoba sisekugcineni so komhlaba, une agenda yakhe for ibandla lakhe. Isaiah 45 verse number 3. This is what inspires my study. Ungafunda uhlezi, okay? Ngiyakukunika ingcebo yobumnyama. The riches or the treasures of darkness. Ngiyokunika ingcebo yobumnyama. Khuluma nabantu bakhe, yeah. Nemfuyo ethukisiweyo ezindaweni ezisithekileyo. Ukuba wazi ukuthi nginguJehova okubiza ngegama lakho, uNkulunkulu kaIsrayeli. So for them to know that he is God, he was going to give them the riches of what? Darkness. Ingcebo yobumnyama. Asiye to the last one. Then siqala indaba yethu. Isaiah 61 verse number 6. Ngiyokunika ingcebo yobumnyama. Ama riches bewafihlwe in secret places, so that you may know that I am the Lord which called thee by name and the God of Israel. So ingcebo iyafihleka emhlabeni, kodwa uNkulunkulu uyakhona ukwambulela abantu bakhe. Khumbule, number 1, sithe ingcebo izinika impiko, iflyela ezulwini. Akusho mina, kusho iBhayibheli. Bese uthi la uNkulunkulu yobanika ingcebo efihle kileyo, ingcebo yobumnyama eseyindaweni esifihlekile, ukuze bazi ukuthi uNkulunkulu obabiza ngegama. Nikhona la? Okay, we're going to connect it right now, sooner than later. Verse 6. Kepha nina niyakuthiwa abapristi bakaJehova. So nina niyothiwa ningabapristi baka Jehova, yeah. Niyakubizwa ngokuthi izikhonzi zikaNkulunkulu wethu. Niyakudla imfuyo yezizwe. Nodla imfuyo yezizwe. Abantu abangakholwa, niyodla imfuyo yezizwe. You're gonna eat the riches of the Gentiles, yeah. Nizibonge ngodumo lwazo. You're gonna eat the riches of the Gentiles. Uthi nina eningaba priest bami. Wonke umuntu osindisiweyo ungumpriest. Bible lithi simakhosi, singama priest. And the Lord here is telling them that they're going to eat the riches of the Gentiles. God is busy nge-agenda ye-wealth transfer. Wealth transfer. Awu Nkosi yami. Asiyeke la bengifuna ukucala khona. Ithi Malachi chapter number 3. Ngifuna ukubheka isihloko, The Seven Pioneers. Of tithe. Seven pioneers of tithing. Seven pioneers of tithing. Seven pioneers of tithing. I'm studying this subject primarily for myself, for what God wants to do in my life. Hallelujah. But not only for my life, for the body of Christ, for umzimba kaKristu. I saw someone say to me, because I'm teaching about tithe, athi ngilambile. Awu. Uthi mfundisi, you are hungry. No. I saw that it's because of a lack of knowledge. Amen. Darkness. Amen. Amen. Ignorance. So Malachi 3, sibheka the seven pioneers of tithing. Singakhohlwa, ingcebo izenzela impiko, indizele ezulwini. Mayikhohlwa that verse. Izenzela impiko, indizele ezulwini. Number 2, wathi uzosinika ingcebo yobumnyama eseyindaweni ezifihlekileyo. So ifihlekile ingcebo, khona ekufanele ayambule, and uNkulunkulu uyambulayo, uyena owazi umhlaba, umhlaba ngaJehova nokugcwala kwawo. And number 3, wathi nina nibapriest, nizodla imfuyo yabezizwe, the wealth of the Gentiles. There's another one in the book yakaMshumayeli ethi ababi, they heap up and they gather, ukuze abalungileyo bakuthole as ifa, so that the righteous will inherit. Bese uthi nakakhuluma kuIsaiah, if you are willing to obedient, you will eat the good of the land. Laba bavumayo, number 2, abalalelayo ukuthi itechnology yami yombuso wami yasezulwini isebenza njani, those ones will eat the good of the land. So akathi bonke abangabantu bami. Uthi number 1, there must be a willingness. Number 2, there must be obedience, ukulalela. Then they eat the good of the land. Look at this verse number 10. I can speak. I will come in the other days to come and share with you from this verse. Ngiconnectele namanye amavesi, ngibheke isubject yokuthi ama-tithers azivulela kanjani amazulu and operate kanjani under open heavens. And when you are functioning under open heavens, what do you get? What are you going to benefit? But bheka verse number 10. Ungakhohlwa, ingcebo izenzela impiko, indizele ezulwini. Yes, verse number 10. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo, ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti, uma ngingayikunivulela amafasitela sezulwini. Nayi phrase engiyifunayo. Bese ngiyovula mafasitela wasezulwini. Ngakhohlwa, ingcebo izinika impiko njengokhozi, bese indizele ezulwini. Ngenisani okweshumi neminikelo, ningilinge ngalokho, nibone ukuthi angeke ngivule mafasitela. Wasezulwini, mafasitela wasezulwini. So there are windows in heaven. There are windows in heaven. These windows don't automatically open. Kunento ekufanele siyenze ukuze lamafasitela avulwe uJehova. So akamani or akafani awavule lamafasitela, kodwa kuba nento esiyenzayo njengamapriest enza ukuthi uJehova avule amafasitela phezu kwempilo yethu. Yeah, Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti. Uma ngingayikunivulela amafasitela sezulwini, nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. So we must define again isibusiso. It's not for today, that one. Ngicela sibhekele amadoda awu7, bazalwane. Amen. Bese siyathandaza. These men pioneered what you call tithing. Number 1, uAbraham. Abraham pioneered tithing. So windows get open by our obedience. Uma sivuma, silalela, senza lokhu Jehova akufunayo kithi. Bible lithi there are windows in heaven. Nkosi yami, windows in heaven. Uyazi le term, nasifunda ibhizinisi e-university bebalisebenzisa for amathuba, bebathi windows of opportunities uma textbooks besiwafunda. So in other words, there are opportunities that get open as we submit our tithe. The heavens open amathuba for thina. Nikhona? Amathuba avuleka, i-economy iyehla, amathuba avuleka, i-high employment rate noma i-unemployment rate iphezulu, kodwa kithi amathuba ayavuleka. Ah, Nkosi yami. Abraham, nikhona ne? There are lessons that you see from him. uAbraham ufunda ukuthi i-tithe beyipracticewa before umthetho. This one I've said the few weeks ago. Amen. Tithe was there before the law. Abraham usikhombisa ukuthi i-tithe is not necessarily a law to be obeyed, but a practice that common sense must lead to. Amen. It's not necessarily a law to be obeyed, Amen. kodwa isimiso, i-practice that our common sense must lead us to. System kaNkulunkulu, bheka nasengadini kwasekuqaleni, iBhayibheli ithi ufake izihlahla zonke zokudla eEden, athi ku Adam, ningadla kuko konke la, kodwa kulesi esiphakathi naphakathi ningasithinti. It has always been a principle, a concept of God from the beginning of the earth, ukuthi akuyona yonke into esidlayo asinike yona. Ikhona, bazalwane? Ngadla noma yini, ubanike yonke into esengadini, ayikho eyeza ngayo uAdam. Akunamcabango owavela ngoEva ukuthi asenze isihlahla. No, everything was found there. It was given by God, and uNkulunkulu athi ningadla kuko konke except for one. That was the same as the principle of tithe, same as the principle of tithe. Abraham usifundisa. Sifundiswa ukuthi tithe beyikhokhwa kuma priest. Itithe. Abraham usikhombisa ukuthi tithe was something noma yinto a leader to more blessings. Itithe. Abraham usikhombisa ukuthi tithe iyayenziwa abantu abarich. Nikhona? Genesis 13:2. Tithe can be done or should be done by people who are rich also. People feel ukuthi tithe is for the poor. Fanele ukhishwe abampofu. Thina, when we are rich, we have a lot of money. And isonto loyenzani the 10% of our money. Tithe is ordained or instituted by God. And God selects, ukhetha indawo la okweshumi kumikiswa khona. Asibheke nasi isicebi, skip it tight. 13:2. U-Abrama wayefuyile kakhulu izinkomo nesiliva negolide. Kuzo izinkambo zakhe wasuka eningizimu wafika eBethele, leyo ndawo lapho lalikhona itende lakhe kuqala. Zulu sithi wayefuyile kakhulu. Lami lithi Abraham. And futhi lithi Abraham lapha, lithi Abraham was very rich. Amen. Alithi was rich, he was very rich in silver or in cattle, in silver and gold. Amen. But Abraham tithed. Abraham. Amen. Genesis 14. Asibheke from verse 17. Into yokugcina esifunda lapha kuyo Abraham is that umpriest mkhulu kunesicelo. Because the lesser is blessed of the greater. Nisesekhona bazalwane? Glory to Jesus. Oh my. Ngiyayithanda mina le subject, angazi abanye abantu. Ngiyayithanda kakhulu. Amen. Futhi ngiba very excited Amen. when I pay my tithe. I'm very excited to pay my tithe. Why? Because of the benefits that come with it. Because of the benefits. So it's very possible for me ngibe umzalwane ngi-operate under a closed heaven. NgingumKristu. Yes. Khonakala ngibe umKristu ngi-operate under an open heaven. Nisesekhona? 17 to 20. Look at this. Emva kokubuya kwakhe ekunqobeni uKedorlaomere namakhosi anaye, yaphuma inkosi yaseSodoma yaya ukumhlangabeza esigodini saseShave esiyisigodi senkosi. UMelkisedeki inkosi yaseSalema waletha isinkwa newayini. Melchizedek, inkosi yaseSalem, yaletha isinkwa newine. That symbolizes isidlo. Jesu wathi isinkwa inyama yami, isinkwa eyohleshulelwa nina. Amen. Wathi iwayini igazi lami. Amen. So uMelchizedek inkosi yaseSalem iletha izinto ezirepresenta isidlo senkosi. Holy Communion, the flesh and the blood of Jesus. My, yeah. Asifunde nikhona kodwa bazalwane. Oh, lo onganababa, lo onganamama. Describe uMelchizedek. Yeah. Wayengumpristi kaNkulunkulu ophezukonke. Wambusisa wathi Abrama maka uAbrama makabusiswe nguNkulunkulu ophezukonke. Umdali wezulu nomhlaba. Makabongwe uNkulunkulu ophezukonke onike izitha zakho esandleni sakho. UAbrama wamnika okweshumi kwakho konke. He gave tithe of everything. Unika ubani? Melchizedek the priest. So umpristi mkhulu kunesiqephu. Uyazi le concept lena. uAbraham uzwisisa ukuthi uNkulunkulu yinkosi ephezu konke, umnikazi wazo zonke izinto ezila emhlabeni. Uvumile ukuthi ngithole lokhu ebengikutholile, mangithathe i-10% nginike umpristi wakhe ukuze uJehova angivulele more. Angivulele more. So ifana ukuthi ukupha inkomo eziwu-10 uNkulunkulu. Nakakuphi inkomo eziwu-10, uyabona in the Old Testament bekukhulunywa kakhulu ngeinkomo. Ngokufuywa bebaba rich ngama-cattles. Now lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu umhlaba ngowami nokugcwala kwawo. Bese kuthi I own cattle on a thousand hills. Thousand hills. Inkomo lezi zakhe. So uma avumele umuntu ukuthi abe nezinkomo eziwu-10, umuntu ohlakaniphile nakathatha one ayibuyisela kuye, uJehova uyenza ukuthi this time ube ney'nkomo eziwu-20. Nawukhipha two unika yena, umnikazi wey'nkomo uyamultiplya. You will always have more when you honor the source. Bazalwa, when you honor the source, abavela iy'nkomo zazalwa zikhona, siyofa sikhona, sivela kuye. If you are a wise person, you will always give back to the God that is given to you. Hey, Nkosi yami. Hebrews 7. Asifunde from verse number 4. Hebrews 7. Ivela kuye. Tithe security bazalwane. I-tithe. Tithing is you are secure. When you have tithe, you are secure. You are secure. Nkosi yami, yabo lento yinto enamandla kakhulu. Sacrifice umseyito or i-realms of the spirit isebenza nge-sacrifice. Okay, angichaze sona isesekhona. Ngenye imini uBalak, I'm not sure if it's Balak or Balaam, uqasha umprofeti wenkosi. I think the prophet was Balak. Umqashela ukuthi hamba uqalekisa abantwana bakaNkulunkulu. Amen. And lithi iBhayibheli was sacrifice, I think it was 7 if not 10 cows. Ngoba kwakhiwa ama-altar, wakhipha iy'nkomo eziwu-10 ukuthi kusacrifice. Nase kusacrificeiwe, umprofeti lo kufanele akukhuluma amazwi aqalekise abantu baNkulunkulu. Now think about it. Why bangamane bahambe bayokhuluma amazwi? Why the need ukuthi kubulawe inkomo ku sacrifice? Because izwe likamoya li respect i sacrifice. The realms of the spirit respect sacrifice. Anyone othi yena ufuna ukuyothaka noma ufuna ukuyothwala ukuthi abe nema ukhipha imali eshisiwe. Abamani bamjayivise nevatermis. Abamani bamfaka ukuthi adanse nevatermis. Kuthiwa iy'gubhu zakhona ziqala kuma-prices. Ene futhi abazalwa abacabangela abadabukeli. Noma ungahlala 5 years ungasebenzi, inyawo zakho zivuvukile, yonke inyango yoya kiyo ubeka utho phansi. Hayi, ayikho yoyibona eyokusiza wakhiphanga mali. Everywhere you go, you must sacrifice something. Ayicabangeli ukuthi ashem sewuna 5 years ungasebenza kuna income ekina kusebe abanandaba ukuthi indoda isebenza, umfazi akasebenza, umndeni wonke usebenza. Bakunika ama requirements, bathi kufuneka inkomo emhlophe noma kufuneka inkomo emnyama, nasengithole yona kufuneka netimbuti, nathola imbuti, nithole ne they give you requirements and they never check your bank balance and they don't check your financial capacity, because the realms of the spirit honor sacrifice. Izwe likamoya lifuna abantu abazosacrifice. Nasesihlatshiwe inkomo, uyaqala uzama ukuqalekisa, uyahluleka kokuqala, uyaqala uyazama kwesibili, azame kwesithathu, afeyile. Bese ukhuluma naye English yakhe engasi grammatically correct, uthi the people. Uyabona, uthi people is a plural. Na ukhuluma ngomuntu oyi-one, uthi the person is blessed. That's the correct English. Kodwa yena uthi the people is, akathi are, but the people is blessed and I cannot reverse it, I cannot curse them. Why? And these are a people that belong to God and they sacrifice to the Almighty God. Ayivumelani ngikhulume izinto ezisikhulisayo. Uthi uNkulunkulu nakukhishwa abantu bakhe eGibhithe, uthi uFaro, labantu mabahambe, abashiye imfuyo, abashiye isiliva, abashiye igolide, hambani njengoba ninje, niyodumisa uNkulunkulu wenu entabeni. Uthi uMoses nakaphendula, uthi siyomhlabela ngani, siyomdumisa njani uNkulunkulu wethu singanawo umhlatshelo? That means I must have money. I must give to my God. I must have something to give to my God. To a certain extent futhi i-Old Testament beyithi uNkulunkulu bekathi ningeze ebukhoneni bami ningaphathanga lutho. Uyalazi leyo verse? Ungeze ebukhoneni bami ungaphathanga lutho. Don't come to my presence empty handed. Why asho so? Because I have given you something. Why usungaphathanga next kanti ngikunike utho? Ayabo, into engikhuluma i-subject abantu abayisabako yemali. Anginavalo mina, ngikho kwi-payroll. Ngikho kwi-payroll, angibhadali. Hayi, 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 hayi. Anginavalo. Angikhulumeli futhi isonto, ngikhulumela uNkulunkulu ongibizileyo. I speak for the kingdom. What I'm speaking is beyond the church, it's beyond the HEC. I'm talking kingdom principle. Nisasekhona? Awungangithandi, usazongithanda. From verse number 4 usazongithanda. Moses ufuna simhlabele ngani uNkulunkulu wethu. Amen. Singaphathanga next. Amen. Amagama for umusukama. Amen. Uthi sibazalwana kusho ukuthi singabi nemali. Amen. Amen. Agama uFaro. Amen. Amen. Namtshela uFaro musukama. Amen. Eh? Amen. Musukama. Mina sikhuluma so abantu basithanda imali, asithanda imali, yibo abayithanda. Amen. Amen. Don't love money. Amen. Umuntu othanda imali angenza noma yini for imali. Umuntu othanda imali uyayitshontsha futhi imali. I don't steal people's money. Amen. Amen. I don't take what does not belong to me. Amen. Amen. Angithathi imali engasiyami. Amen. Amen. Noma nginganani. Uyabo, uNkulunkulu uyakutesta. Ngikwazi umuntu. Ngikwazi ukufaka imali serious accountini yami ekufanele ngiyidlulise, ngingana next, idlule yonke. Amen. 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 Angitshontshanga. They must give me if they want to give me. Amen. But I cannot steal or take what doesn't belong to me. I know the one that has called me. My God shall supply all my needs according to his riches in glory. Amen. Amen. Nisesekhona, bazalwane? Khona baba. Sasekhona. Sasekhona. Verse 4. Asembe ngayo, angazi if ibandla Amen. khona noma selihambile. Ah, sekhona baba. Sekhona. Sekhona. Fanele ibandla benayo imali, ayisho ukuthi omunye uzothi angeke sonke namali yokunikela. Amen. I never said that. Amen. Never said that. Some people will now say ukuthi abantu bangeze esontweni ngoba abanamali Awubonga njalo. yokunikela. Amen. I never said that. Amen. What I'm saying is that if people are really serious, they want to give to God, they're gonna give. Amen. If they're not serious, they will find excuses. Amen. They will not give. Amen. Amen. That's what I'm saying. Amen. Asibheke from verse number 4. Qondani ke ukuthi ungakanani yena owanikwa okweshumi kwempango nguAbrahama ukhokho. Qondani ukuthi ungakanani owanikwa weshumo Abraham ubani? Khokho wethu. Nangu khokho wethu. Amen. IBhayibheli lithi ukhokho wethu bekakhipha okweshumi. Verse 5. Nalabo bamadodana kaLevi abamukeliswa ubupristi banomyalo wokuthatha okweshumi kubantu ngokomthetho. Banomyalo, bayaliwe. Thathani okweshumi kuphi? Kubantu. Banomyalo. Thathani okweshumi kubantu. Ithi la ngokomthetho. Okungukuthi kubafowabo, ingani baphume okhalweni luka-Abrahama. Kepha yena ongabalwa ozalweni lwabo uthathile okweshumi ku-Abrahama. Wambusisa lowo onezithembiso. So Abraham, cabanga ke, a rich kangaka, mara usakhipha i-tithe. Amen. Why? Udinga i-blessing. I-blessing inkulu kunama riches. Amen. Amen. Uzwile ukuthi Abraham was rich, but he was tithing. People make a mistake, they think i-blessing idingwa abantu abampofu. The blessing is greater than riches. The blessing. He is rich and yet he's bringing a tenth of all his spoils to the priest Melchizedek. Why? Yeah. I see. Kepha akunakuphikwa ukuthi omncinyane ubusiswa ngomkhulu. Omncinyane ubusiswa, kusho ukuthi umpristi lo Melchizedek mukhulu kuno Abraham. Ayisho ukuthi kumele anyakaziswe itithe kaAbraham, yonke into Abraham ayishoyo sekumele yenziwe yona noma i-wrong, as long as anemali siyenzayo. Hayi, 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 nisesekhona kodwa? Noma umuntu ayi-CEO yaka-Eskom, uma ayi-spiritual baby, mele ame kwiposition yakhe. Awukwazi ukurana into kaNkulunkulu ungakhulanga emoyeni. The blessing is greater than money. Amen. The blessing is greater than money. Amen. The blessing is greater than money. Oh, Nkosi yami, nisesekhona kodwa? Ndoda yesibili Moses, Numbers 18:25 to 29. Alikho igama, yebo. Elihle elinjengalo. Mhlaba ungowami nokugcwala kwawo. Zwile kuthiwa uza kunika ingcebo eseyindaweni ezifihlakele. Fihlakele. Yabona wenza so. Nalithi iBhayibheli uNkulunkulu uthulula isibusiso, uvula amafasitelo asezulwini, uthulula isibusiso. Ngizoba nelanga la ngikhuluma ngaloko kuphela. Kodwa nangakuhlebela kusho ukuthi uyakwazi ukukuhlebela ukuthi imali ifihlwe kuphi. Uyayazi indaba yaka Kenneth Copeland. uKenneth Copeland umoya kaNkulunkulu wamhola ukuthi ayothenga umhlaba, bekanganamali ethizeni. Wayenemoto eyisikorokoro, uthi wahamba wayonikela ngale moto eyisikorokoro kuKenneth Hagin. Wathi ngicela, angina nex nceku yenkosi, kodwa ngicela incwadi zakho zonke. uKenneth Hagin wamnika incwadi zakhe zonke. Bathi nawufuna ukufihlela umuntu into ifake encwadini. Amen. Bantu bayavilapha ukufunda. Amen. Kenneth Hagin wamnika incwadi zakhe zonke and he began to study the books of Hagin. And the Holy Spirit told him to go and buy a land anganamali. Wahamba wayofacilitate i-deal. Angikhumbuli wafaka i-deposit encane imalini, umhlaba watransfer wezwa kuyo. Waqeda ukutransfer umhlaba wakhe uba ngowakhe, kwatholakala i-oil emhlabeni wakhe. Namhlanje is one of the richest. Angazi unikela, akanikeli neyimoto, unikela ngama private jets. Private, angazi unikela befundisa abayingaka ama yazi price a private jet, you are talking about over 600 million. Amen. Rand. Amen. Amen. Over 600 million. Oh, uyahlebelana kuthiwa vulela amafasitela nakathi ngizokhombisa incebo, uyakuhola, he directs you. Kodwa thina siyayi-abhotha ukuthi ha abayingakhi abayenza lento le, bayingakhi esibabonile baya kule ndawo, bayingakhi abathengisa into esho ha, kodwa the Holy Spirit is leading you. Uyahlebela ukuthi ingcebo itholakala ngakuphi. That's what you call a blessing. Nkosi yami, Nkosi yami. Hey, Nkosi. Ay, angazi, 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 angazi. Numbers 18 verse number 25. uMoses sifunda ukuthi okweshumi kwakaNkulunkulu, tithe belongs to the Lord. Imali kaNkulunkulu ese accountini yami, akusimali yami uNkulunkulu ayifunayo, imali yakhe ese accountini yami. So tithe belongs to the Lord. Sifunda ukuthi the primary use of tithe was to sustain umsebenzi wabapriest. Sifunda ukuthi okweshumi kuyifa lezinceku lamaLevi kaNkulunkulu. Sifunda futhi ukuthi naye umpriest kufanele akhiphe okweshumi kulokhu naye akutholile. Wonke umuntu kumele akhiphe okweshumi, abazalwane nomfundisi naye kumele akhiphe okweshumi. Hey, asifunde. Everyone must tithe. A pastor is not exempted. I must also be one that tithes. I must be faithful. I must be diligent. Nisesekhona. Can you say hallelujah? Ngiyanizwa mama. Ngiyanizwa mama. Give me a few minutes. Yasebenza lento, is a principle. It works. It works. It works. I tell you the truth, it works. Ivula amazulu phezu kwempilo zethu. One of the things that happen when the opens are heaven or when the heavens are open is Ezekiel 1:1. Lithi Bible, and the heavens were open and I saw the visions of God. I saw the visions of God. When heavens are open. My. Siku Numbers 18 verse number 25. UJehova wakhuluma kuMose wathi, futhi uyakukhuluma kumaLevi uthi kuwo, Khuluma kumaLevi, Mose. Yeah. Nxa nithabatha kwabakwa-Israyeli okweshumi, Angithathi kuwonke wonke, nithatha kumakholwa. Okweshumi into yamakholwa. Yeah. Nxa nithabatha kwabakwa-Israyeli okweshumi engininike khona kuvela kubo, kube yifa lenu. Kube yifa lenu, mapriest. Yeah. Niyakunikela ngomnikelo wokuphakanyiswa kuJehova okweshumi kokweshumi. Nani kumele ikhiphe okweshumi kokweshumi. You must give to me. I am your God. I am your source. You must give to me. Yeah. Umnikelo wenu wokuphakanyiswa uyakubalelwa nina njengalokho bekungamabele esibuya nanjengokugqwala kwesikhamo sewayini. Asiyekela sidlule, uzayiqhubekisa ekhaya. Umuntu wesithathu indoda uSolomon. The man Solomon. Proverbs chapter number 3. Solomon, one of the pioneers also yokweshumi. Solomon usifundisa ukuthi into yokuqala esiyenzayo ngemali yethu, khipha kweshumi. Ayazi umbuso omnyama uyithanda intshumayelo lezi, aziwuthandi imfundiso ezinje, aziwuthandi. Ayikho into ekwatisa uSathane njengokuthi simikise imali embusweni kaNkulunkulu. Sathane akayifuni, Sathane akayithandi. He doesn't like it. Hallelujah. Kodwa it's exciting. Amen. Giving money to God. Amen. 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 Baba, Nkosi yami wena. It's the most exciting part. Uyazi ukuthi imali esafe imali eyanikwa embusweni kaNkulunkulu. Amen. That's how I gain Amen. riches, or I store riches for myself in heaven. Amen. Nemali eyafakwa embusweni kaNkulunkulu. So the first thing esiyenzayo ngemali yethu thina esikholwayo is to pay tithe. Because uSolomon usikhombise ukuthi tithe is equivalent to first fruit. First fruit, though they can be different. Kodwa isithelo sokuqala, because nangikhipha okweshumi ukuthi ngiyabonga Nkosi, le income enginayo ivela kuwe. So the 10% must be put into your kingdom ukuze ivangeli lakho lihambe. So tithe is paid on the profit that God gives us. Amen. Nayo into enkulu asifundisa yona ke futhi uSolomon uthi i-tithe indlela yokuhlonipha uNkulunkulu. Proverbs 3 sibheka uverse 9 no verse 10. Tithe indlela yokuhlonipha uNkulunkulu. You are honoring God. Now uthi ngimhlonipha kakhulu uNkulunkulu. Awuyisho ngomlomo kuphela, nemali yakhe iyasho that I honor God, I fear God. My. Verse 9 and 10. I-tithe futhi iholela ekuningini. It leads to abundance. It leads to overflowing. Asifunde verse 9. uJehova ngempahla yakho. Ngeculo. Ngempahla yakho. Dumisa uJehova ngeculo. Ngempahla yakho. Dumisa uJehova ngengoma. Ngempahla yakho. Kamina tho. Ngempahla yakho. Honor the Lord with your substance. Substance. Yeah. Nangolibo lwazo zonke izithelo zakho. The first fruit of all your increase. Bese yeah. Izinqolobane zakho zigcwale ngobuningi. Then your barns shall be filled with plenty. You will get more customers. More customers will come. More clients will come. More business will come. As you give, as you honor the Lord with your substance, you will get more. That's what the scripture is saying. Yeah. Nezikhamo zakho ziqhiqhime ngewayini elisha. Number 4, uJakobe ufuna ukuvala amaduzane. Ufuna ukuvala amaduzane. Hallelujah. My. Jacob. Genesis 28 verse 20 to verse 22. Jesu ungithandile ungithandile yebo Esiphambanweni obengithandile. God wants his people to be blessed. God wants his people to be blessed. Ufuna abantu bakhe babe nezinto zabo. Ufuna abantu bakhe babe nezinto zabo. Asibheke la uthini uJacob. Izinto esizifunda kuye, yeah. Fundela from verse number 20, verse 28. Don't take light taking money to the kingdom of God. It's not a light thing. Amen. Akusiyo into encane. Amen. It is very serious business. Amen. It's very serious business. Amen. Amen. Ah. Very, very serious. uJacob usifundisa ukuthi abantu ababhadala abakhokho kweshumi, they have a deep spiritual encounter with God. Amen. Deep spiritual encounter with God. People that pay tithe. I want you to see this. These are pioneers. Deep spiritual encounter. Labantu bayama usho ukuthi ungamazi uJesu, ubone uJesu umncishe imali. uJesu umncishe imali. Singapha bonke esibathandayo, siphe amakhosikazi, siphe abazali, siphe abantwana, kodwa the most important man singamniki lutho. It cannot be, cannot be. Jesus is the most important man. Amen. And his news must reach every corner of the earth. Amen. So if I have money and I say, I say I love Jesus more than I love my wife, but I give my wife anything, but uJesu ngithi, "Hi, this month ngizokubona Jesu." Ngizokubona next month. Izinto zami manje zisesezine. Ziningi into zami Jesu. Ithi ngikubone next month. Ha! But emlonyeni ngithi hey, ngimthanda ngenhliziyo yami engakanani yonke. Kodwa iposition noma iphathi yenhliziyo ephethe imali ayivulekanga for yena. Oh my. Isangithanda le bandla leli ngisendaweni eright. Sendaweni eright noma umoya. Nabangangithanda umoya kaNkulunkulu awumhlwithe. Njengo Stefano bani uPhilip noma uStefane ungimikise nami kwenye indawo ngiyoshumayela ngi-appear disappear and reappear in another place and preach the message. Amen. And the people will laugh. Hallelujah. Ngiyazidlalela wengcwele ngikhulumiswa ubumnandi wothi umoya uphephetha awuthanda khona vele. Asibheke lapho verse number 20. uJakobe wenza isithembiso. Jakobe wenza isithembiso ya. Wathi uma uNkulunkulu eyakuba nami, uma ungaba nami Nkosi. Jinethe ukuthi ube nami and nathi uNkulunkulu nathi. Amen. Nekuthina senze isithembiso. Amen. Mara nathi unathi. Uma uNkulunkulu ayoba nawe. Yeah. Angilondoloze kulendlela. Ngilondoloze kulendlela engihamba ngayo. Yeah. Angiphe isinkwa sokudliwa. Nami uyangipha isinkwa angazi. Amen. Angiphe isinkwa sokudliwa ya. Amen. Nezingubo zokwembatha. Nezingubo zokwembatha Nkosi yami. Ukuze ngibuyele endlini kaBaba ngokuthula. Khona uJehova uyakuba nguNkulunkulu wami. Yoba uNkulunkulu wami ya. Nalelitshe engilimise libe yinsika. Ya. Liyakuba yindlu kaNkulunkulu. Nakukho konke oyakungipha khona. Naseyintweni esingaki? Konke ezenze njani? Oyakungipha khona. Oyongipha khona. Ya. Ngiyakukunika okweshumi. Ngiyokunika okweshumi. Everything that you will give me, I will give you 10%. This man made a covenant. This man made a covenant. Yila avuka khona ephushweni abona ingelosi ascending and descending. And he had an encounter. Le encounter yamenza ukuthi uJakobe aqale ukukhokha okweshumi. Yazi. Ngathi ngakumemezela lokhu ukuthi may you also receive your own encounter that will make you be faithful in giving to your God. 10%. Usukunikelela kuNkulunkulu wakho. Usukunikelela kuNkulunkulu wakho. Abantu abakhokho kweshumi abantu aba spiritual. People who do not pay tithe are unspiritual. They are unspiritual. Tithing is the way, indlela yokukhombisa ingratitude, ukubonga kuNkulunkulu ukuthi ungivikele nokuthi ungiphile. It's a way to show your gratitude for provision and for protection. Tithing is a personal covenant with God. Bekayedwa uJakobe la aze amisa ngelitshe, akunamfundisi, akunamvangeli, akunamshumayeli omlandelayo omgqugquzelayo, akuna home cell leader. Uye yedwa noNkulunkulu ahlangane naye athi wena kuyo yonke into yokunika yona, uma wena unami uhamba nami ungigcina, unginika isinkwa, unginika ingubo zokumbatha. Mina ngiyokunika okweshumi kuko konke oyongipha kona. Amen. Amen. Personal covenant. Amen. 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 Number 5, Nehemiah. Ngenxa yokuthi angisana sikhathi. Esilandelayo ngizofanele izisho nje. Ngiyobe bezela Jesu ngobe bezela. It's a personal covenant. I will give to my God. Amen. Uko konke ongipha kona ngakupho kweshumi, uko konke ongipha kona ngakupho kweshumi. In everything that you give, sengehlukene nezwe. Jesu. I would never buy a suit with my money for tithe. Amen. Amen. I'd rather wear an old suit and have the joy of tithing Amen. than to use my money to buy a suit. Amen. Create, have a covenant with the God you are serving. Amen. Isivumelwano naso wena ngokwakho. Yabo, indaba ye-tithe ijulile, i-deep, i-deep indaba ye-tithe. It's a spiritual matter, akusinto enyama bese, akusinto injayelo. Njalo siyathandaza, siyadumisa, siyanikela njalo, akusinto enjwayelo. Nehemiah 13, Nehemiah. Abraham tithed, Moses tithed, Solomon tithed, Jacob tithed, Nehemiah tithed. Mana ba te. It's a personal covenant. Tato ya ite te Thank you, Father. Nehemiah 13. Tozimbalwa sizifundayo kuNehemiah nakhona. Asibombo 7 to 12. Ngicela ukuvala la ngenxa yesikhathi. I need to rush. Te sifanele sibe ne understanding. Of the principles of finances for umbuso esikiwo. Umuntu ongakholwa akafani nathi. Umunye uthi, "Ah, laba bona aba-tithe, mara bona baya phambili." The devourer does not come for them. Abakholwa. Vele ubaphethe. Verse number 7, sekavele ubaphethe the devourer, sekavele ubaphethe. Verse number 7, ngiyabonga, Baba. Ngaya eJerusalema, ngaqonda okubi uEliyashibi akwenzele uTobiya ngokumlungisela ikamelo emagcekeni endlu kaNkulunkulu. Ngaya eJerusalem, ngaqonda okubi okubi ndaweni kaNkulunkulu, ngaqonda okubi. Sekunezitha zikaNkulunkulu ezenzelwe indawo emagcekeni. Yes, Nehemiah 13 verse 1, yeah. Ngaya eJerusalema, ngaqonda okubi uEliyashibi akwenzele uTobiya ngokumlungisela ikamelo emagcekeni endlu kaNkulunkulu. Phakathi endlini kaNkulunkulu, Tobia bekasalungiselwe igceke or igumbi, yeah. Kwaba kubi kakhulu kimi. Ngalahla phandle zonke izinto zendlu kaTobiya zikhishwe ekamelweni. Ngase ngithi mabahlambulule. Amuzulema yokuthini uthole kunoTobia, umuntu bekayisitha sokwakhiwa kwendlu kaNkulunkulu, sekaphakathi negumbi. Uthi ngafika ngathatha impahla zakhe zonke, ngazikhipha, ngazilahlela ngaphandle. Amadoda kaNkulunkulu, they are very rugged, they are not soft soft. Amen. Eh? Amen. Uthi ufika wakhipha impahla, umuntu ahleze emishini. Amen. La kusimuntu kaNkulunkulu, wangena egumbini, wakhipha impahla zonke. Yilokho esikufundayo la, wasiphonsela emishini. Amen. Bantu ba yimishini, kanti kucoshwa so vele secoshwa yaso nasemamishini, abantu bazoya imishini akusiyezitha zikaNkulunkulu. Amen. Amen. Take his clothes out. Amen. These men are rugged. Abasi awakhi into kaNkulunkulu. Now soft soft, uvumela yonke into. Asifunde, ngifuna ukubekela ngale verse lela, sifunde. Ngase ngithi mabahlambulule amakamelo. Ngabuyisela khona izitsha zendlu kaNkulunkulu kanye neminikelo yempuphu nenhlaka. Izwa ke, ngase ngithi, oh, kubuyele ini, buya futhi. Ngase ngithi mabahlambulule amakamelo. Cleanani lamakamero, behlezi izitha zikaNkulunkulu la, sengcolile, ake cleanani la emishini. Look at what men of God were doing, and this man was a politician. Nehemiah bekayi politician, bekane politician enenhliziyo for indlu kaNkulunkulu. Amen. This man was a politician. Amen. Oh, Nkosi yami. Ya, siyawadinga ama politician anenhliziyo kaNkulunkulu. Singaze kuvuke isangoma nje lizositshela ukuthi akekho umuntu ozwa from God. Eh? Hayi, kuyagala. Angaba sithandazi musi ukuthi ahlasuswe esituleni, ngabe siphethe politician bekufanele ngabe liyamxosha, they fire him. Limnika incwadi. Manje asinabo abantu abasirepresentayo le, that's why kuphasiswa nemithetho nje Amen. exakile. Amen. Yeah. Ngase ngithi mabahlambulule amakamelo, ngabuyisela khona izitsha zendlu kaNkulunkulu kanye neminikelo yempuphu nenhlaka. Wabuyisela yini? Izitsha zendlu kaNkulunkulu kanye neminikelo. So leminikelo beyinga sekho ngoba emishini bese kuhlala isitha sombuso kaNkulunkulu, so iminikelo beyinga sekho. Amen. When there are no offerings, the house of the Lord, the work of the Lord is being destroyed. Amen. It's been destroyed. There has to be offerings. So uNehemiah into yokuqala irestorayo yiminikelo emikiswa endlini kaNkulunkulu. Yeah. Ngase ngazi ukuthi abaLevi awanikwanga izabelo zawo. AbaLevi nabahlabeleli abenza umsebenzi babebalekele kwaba yilowo nalowo ensimini yakhe. Asiphinde le. Asiphinde le. Ngicela nisho kahle, sengiyayekela ngakho. Ake ayiphinde. Yeah. Ngasengazi ukuthi Ngasengazi. Nami ngisho ipolitician, indoda eyazimali. Amen. Ngasengazi ukuthi, yeah. AmaLevi awanikonga izabelo zawo. AmaLevi awaholanga. The Levites have not been paid. There were no offerings. There was no tithe that was brought in the house of God. So the Levites were not paid. Bayahlupheka, abanasinkwa, abanampuphu, abanani, okweshumi akukho. Abanayipapa. Amen. There's no time. Amen. Ngifuna i-scripture le, ngikhombisa i-tithe from the scripture. She understand into esiyenza. Why am I giving tithe? I understand imali lesetshenziselwa kwakhiwa amabhilidi, kubhadalwa abefundisi, kubhadalwa iy'nceku zenkosi, ukusizwa abafelokazi, intandane. The money is working. Kasebenza. I understand that if I am not paying tithe, then there will be suffering in achieving the work of the Lord. Amen. Nisasekhona? Yeah. AmaLevi nabahlabeleli abenza umsebenzi babalekele kwaba yilowo nalowo ensimini yakhe. Enye imini soze sibheke, soke sibheke. Kodwa uthe ngasengazi ukuthi amaLevi awatholanga izabelo zawo. Azange abala abahlabeleli ezabelweni la, kodwa siyaza soyenze start on that. Kodwa yamuza uthini? Akabala abaLevi bodwa, ubala nabahlabeleli ezabantu abasebenza. See ukuthi worshippers are so important. Amen. Akabali abaLevi kuphela, is also counting worshippers. Amen. Is counting the worship team. Amen. Uthi yenze njani? AmaLevi nabahlabeleli abenza umsebenzi babalekele kwaba yilowo nalowo ensimini yakhe. Babalekele ethini? Bayephi? Bathi ngcono siyozisebenzela. Loyo naloyo wafuna yakhe insimi. So in this context, this is what I will think. Nisesenami ne? It would mean that these worshippers and the Levites were full time. Now, if they were full time in the house of the Lord, that means all of them bebabonelelwa Amen. financial. Kodwa the moment isitha lesu Tobaya uza ngathi unendaba, ucabangela abantu ukuthi, hey, iminikelo lena, hey, asicatshangelwa, hey, senzeni, wakhahlela iminikelo yonke yaphela. AbaLevi abasana kudla, abahlabelelisi abasana kudla, sebayalamba bonke. Amen. Bible lithi bonke babaleka baye ensimini ukuthi, ah, kuyafanele asihambeni nathi siyolima sikwazi ukudla. Indlu kaNkulunkulu yasala kusele isitha kuphela emission. See, offering is very important. Okweshumi kubalulekile. Asikwazi ukunika ugovernment, sinike i-SARS, sinike zonke indawo imali, kodwa indlu kaJehova singalethi khona okweshumi. We are the ones that are killing the house of God. We are killing the house of God. We are killing his house. My, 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 my. Ishiyelwani indlu kaNkulunkulu na? Ngababutha ngababeka ezindaweni zabo. Wonke uJuda wayeseletha okweshumi kwamabele. Wonke uJuda wayesenza njani? Eletha okweshumi. Ngoba sekufike Nehemiah. Yabo Nehemiah ufikile. So sebayaqala, they are bringing in their tithe. Yeah. Wonke uJuda wayeseletha okweshumi kwamabele nokwewayini nokwamafutha engcebeni. Verse 12. See, people must, uNehemiah uyasifundisa lessons from him. People must pay tithes to prevent priests from abandoning their calling. Bapristi abafuni ukuba full time because basaba isuffering ebakhona. Nisesenami? Amen. Basaba inhlupheko abapristi. So they abandon their calling because Israel is not faithful in bringing tithe. Indlu kaNkulunkulu was forsaken because people did not pay tithes. One person understood the importance of tithe. BekuNehemiah. And Nehemiah uye wenza that great revival. Money is so important in the house of the Lord. Bangakukhohlisi. Ibaluleke kakhulu. I have friends that are full time in ministry. Amen. And you wonder, people, you'll feel ngathi they are harsh. Amen. Certain people don't want to tithe, certain people don't want to give. But when they have problems, he has to drive athele petrol aye endaweni thizeni ukuyobathandazela. Amen. Where should he be getting that money? Amen. Because he is full time. The Amen. only thing he's doing is the work of the Lord. Amen. How is he going to arrive? People fight ukuthi pastors akufanele babe nemoto, nakuba nezifo nifuna zongcwaba, nifuna hike, imvula nayina angafikanga esifeni sakini nizothini? Amen. Imvula yina nibona ina strong, niyangcwaba, akanamoto, ufanele akhombe umuntu. So people fight against the progress of these pastors Amen. and yet want them to come and work. Amen. Amen. Sesekhona? Amen. It's important. It's important. Bengisho ukuthi bengeke ngisabuya la, kodwa the weight of the Spirit is sitting here. There are so many Amen. things I can minister Amen. on. Amen. And the weight of the Spirit of God is sitting in my heart Amen. in this direction. Amen. Hallelujah. So these are seven pioneers. Amen. Nkosi nayivumile ngizaqedelela next week. Amen. Bekusela uNehemiah, number 6 bekuba Pharisee. Ese number 7 uJesu qobo lwakhe. I will show you the scriptures again next week ngibuya siqale from la kuNehemiah. So there is no kingdom, there is no institution that can survive, that can grow without finances. Amen. Asikho. Amen. And abantu aba spiritual, they will understand bese ba bababe ama vessel, izitsha zokusupporta Amen. umsebenzi wendlu kaNkulunkulu. Amen. They will support the work of the Lord. Amen. Cela sime nayo. Thank you, Father. Can we just speak to the Lord? Lift your voice and speak to the Lord. Masasilungisele isidlo. Speak to the Lord. Kemele branda sai. Ele bredo sikene mondorobo shai. Seketane preto silahai. Ele brando say. Give us understanding. Give us understanding. Siphe ukuqonda. Give us understanding. Just 2 minutes, lift your voice. Speak to the Lord. Give us understanding. Lebrendo saita malio sele. Repalaga sogodelegese. Ele prega soyandele prada siete kai. Eli andoria segedele brando. Give us understanding. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.